So ngenza ivideo ke la ngithi safuna ukuyobona la kuhlala khona inkanyamba. But ngathi ngase ngifika-ke la ngoba nibona ukuthi ngavaleleka yabo. Ngangayithola indawo kumele ngiye ngale kahle kahle kule side ngale. But inkinga ukweqa ngeke ngikwazi ukuwela la yabo, kumele ngiye kule side elingale. So namhlanje ngicinga indawo yokwela, hopefully ngizoyithola. Cause nazi iy'nkomo ngale, so kusho ukuthi ikhona indlela. If iy'nkomo ezingakhulumi ziyakwazi ukuwela, mina ngizohlulwa yena. So walk with me. I-target yethu ingale, kumele silapha, kumele silapha yabo. La kunenkomo khona lezi nazi, kodwa ngeke ngiwele phela la. So I have to find a way. Ngoba ngisho ukuthi kusho ukuthi mekuney'nkomo khona indlela. Eyi lana kukhuphukekile. Ngathi ngiyajima or something. Ayibo, ayibo. Ayi. Angithola. So iy'nkomo mezingale kusho ukuthi there is a way. Kumele nje ngiyithole. Noma ngibuze laba bantu lapha kodwa ngifuni. Ngifuna ukuyotholela mina le ndlela. Khona sizoyibona-ke kahle. Yeah. La ihlala khona-ke inkanyamba. Khona siyayidinga ukuthi gcine sesiyitholile siyibone ukuthi naye ikhona. Nakhona ihlala khona. Nakhona ubafuza ngapha kusho ukuthi mhlawumbe uzowela I'm sure. Kumele kube khona indlela. Kodwa ngiyibona indlela mina. So leya mfo uzosikhombisa ukuthi uyophuma kuphi. Sesithembe kuye to lead us to Inkanyamba finally. Finally we will get there. Sikubone le nkanyamba. Because siyadinga ukuthi itholakale. Oh finally nayi inkomo iyawela lapha. Nangu mfana ongqono. Hey kodwa kuthembisa ngathi kwele inkomo yabo inkomo ibisha kanjani. Hayi shuthi ngeke ngiwele lapha. Buka hayi izinga lacwile impela madoda. Hayi ngeke ngingene lapha. Ngeke ngiwele lapha. Futhi ingane ngathi ziyabhukuda futhi la. Inakhe ngeke ngiwele lapha. How can I? Ngeke, ngeke ngiwele manje akweleki la. Mina ngizowela kanjani? Hey, kusho ukuthi kumele sithole enye indlela bakwethu. Ngeke ngeke ngiwele lapha. Buka inkomo ibisha kanjani. Bese mina ngiyangena. Ngisho khona nabafana ababhukudayo futhi la. Kumele ngiweqe laphaya. Le nkanyamba ayifuni ngiyibone yazi. Angithi niyayibonela-ke nani, kusho ukuthi vele nje ayifuni nje sengiyibona. Khona abantu abafana ababhukudayo abancane. Ha loya mfana, loya mfo bengimthembile naye. Ukhumulile. Hayi hayi hayi. Ngeke ngikwazi nokumshutha.